Njengendluzela, njengendluzela Nkosi, njengendluzela, ndluzela eyomela amanzi, njengendluzela ngomela iNkosi, njengendluzela, ndluzela eyomela amanzi, njengendluzela kodwa mina ngomela iNkosi, Baba njengendluzela. Ngiyabingelela bafowethu, isizwe sonke sikaMthaniya enhla nasenzansi. Lo bingelelayo siyabe ngwaqhakaza owaziwa ukuthi ingonyama yehlathi. Bafowethu, la cela ukudlulisa nje ukunethulela umsebenzi omusha engiwenzile osihloko esithi Umbhobho. Ngiyacela abahleli bemicimbi bengangilibali bafowethu, nami ngiyiciko elizithandayo nelifisayo futhi lijabulise isizwe sikaMthaniya, njengoba ngeke ngihleze ngenzela ngisuke ngibizwe khona. Kulo msebenzi ke bafowethu, ayi nizobhema nikholwe, ngenzeke zabantathu bafowethu, ngesimo sokuthi umculo ubuye ube ney'ngqinamba ey'thile, njengoba zintathu nje kunengoma la ekhuza khona udlame olwenzeka eGoli, engeke ngisho ukuthi udlame, izimo nje ey'nzima kakhulu, bese kuphinda kuyoba nengoma la ngihamba khona nomlabalaba umfo kaKhumalo esihloko esithi Isimemo, nengicelayo abafuthi yonke indawo beyidownloade iphusheke nalo msebenzi. Bafuthi, ngicela nje ukuthi leli qiniso enilenzela bonke abathandi elinenzela abaculi bakamaskandi kahle kahle, ngiyafisa ngani zakwethu engathi ningalenza kumina ngosuku lulodwa, ngithi mhlawumbe noma ngishaya nje 2 million viewers, lokho kobe nisebenze kakhulu, ngoba ngaphandle kwenu angilutho. Bahleli bemcimbi, ngiyangqongqoza, ngiyangqongqoza, angilutho, kodwa nje ngithi umuntu onomcimbi kusuka manje, ingonyama yehlathi iphakamisa isandla, ngiyasalutha, ngiyabonga. Isimemo sifikile, oh isimemo sifikile, yeah isimemo.